ngifuna nami njengengqwele endala ethi ukucacisela kahle lapha ngoba nami ngicela sengasaqonde kahle ngesimo sezinkulumo zabantu. Kukhona abantu into abacashelayo noma engabavezeli kahle obala ukuthi inkomo ziyibanga elingakanani. Mhlasimpe ngokwakho ukuqonda ngabe kuyiqinisele engakanani ukuthi inkomo ziyisipho and uma ngabe ulobolile noma kuthiwa iculile lapha kunankinga yilandwa ngoba kuthiwa vele awukwazi ukulanda into eyisipho. Mhlawumbe ngabe iqinisele engakanani lelo? Ayi akulona iqiniso Dlobo. Yikho nje ukudukiseka kwezwe mfowethu ngoba sesaphila kakhulu enkololweni yamalungelo. Yebo. Nalento ukuthi abantu bayalingana mfowethu akusona isiphi inkomo. Wani uma uzohamba yolobola kokuqala inkomo kuyashisa impepho kubikwe. Zibhoncula inhlali ishoba ebhoncula zonke inhlali lezo kuyobika kathi impepho kushiwo lezi inkomo zihamba kugaywa utshwala zihwaye ngensini. Ukuthi lezi inkomo ziyahamba zilanda uMasibanibani ozovusa umuzwala ekhaya. Nazi inkomo zeni nabo Sibanibani nabo Dlokovu nabo Ntusi nabo Muji. Namhlanje siyahamba siyocela ubuhlobo obuhle koManzini silanda imbali yakoManzini ukuthi sizoyitshala ligceke ukuthi iqhubeke uvusa umuzweni. Ayizona ke isipho ngoba akuzona ezakho Ezethonga ziphume esibayeni sikabani sethonga. Isibaya esethonga somninimuzi. Akaze ke sibe yisipho. Ngoba mfowethu lezo nkomo mayihambe kanjalo bese nihlukana kube khapheninga abantu abangaboni yinini enithandanene nizingane. Kodwa inkomo zabantu abadala lokhu zafika zazobulayitha umhlobo la ekhaya zimlandile umakoti. Lokhu zibulayithe one way. Ilokhu mfowethu ilokhu beshilo ukuthi thina mfowethu nanya ingodosi yethu ozovusa umuzi. La ihamba khona lokhu shithwa ingodosi yethu. Yakwabani yangodosi. Okubalekile ethi uma ngempela isekushaya lapho kutheni mhlambe ngabe imbono isiphambene mhlambe inyawo umakoti usephambanisa inyawo sekukhomba ukuthi usenesidaka ngeke sakwazi ukungena lapha ekhaya usezongcolisa ukuyila ekhaya. Sekufuna ubabikele phela la ekhaya ukuthi nina bakwabani njoba ngangilayithe sasinibikele ukuthi namhlanje sakhipha inkomo zenu hayi zami sakhipha inkomo zenu sayihambisa wasisiyola nomuntu. Cha akulunganga lapha. Engingazi ukuthi ungalungi kuyimbangela yenu noma kuyimbangela yakabakubo kodwa uqu alisalingananga. Yebo. Kubikelwa bona ngela abantu abadala. Kodwa ngoba sasaba nezingane masaba nezingane khona. Uma sesaba nezingane khona. Cha ngikhethe mhlawumbe isinqumo sokuthi inkomo zenu ngingayilandi ngoba izingane ezenu. Sesiyothatha silungise lapho kubuya ingane zenu iganiswe ziqhubeke zizela ekhaya. Ningayibanga inamuntu kuba yezelo ngophelele. Zikhishwe nakhona ngendlela efanele ngoba sekukhulume ukuthi ngoba samthathi lo wamakoti inkomo ayiwele kubani? Enganeni. Nanso. Iba njalo Dlokovu. Iba njalo Dlokovu. Kukhona manje umuntu ozobukela lo mbukiso bhanyabhanya athi uma ukuthi mhlambe akaninazo izingane loboyile nje usayintombi lo muntu. Mhlawumbe ukuthotha omunye inkulumo into engihlangana nazo omunye uthotha ukazi umone ngisho umone khona imilo thothi uyalobola nje usengane kodwa bekuthola ukuthi hayi sengathi inyawo ziyageda futhi umuntu omlobolayo kodwa engathi khona la solakala khona. Kodwa kwahlangana nami mhlawumbe umuntu kanjalo wenze kanjani ngoba umuntu uzothi hayi le nkulumo ngizwile kodwa ibechaza ukuthi umuntu mesenengane uma engenazo izingane mhlawumbe ubike emsamo ukuthi akusakwenzeka uqhubeka nawo bese kwenzeka kanjani. Cha lo nto mfethu ayihluphi Dlovu. Ayihluphi. Ukhulume ngomuntu ubungakamoni ubumlobolile kwasekushayisana imbono ningakahlangani engenayo ingane nawe. Uyabika emsamo futhi lapha bese siyaqala khona uhambo. Hayi indlela elivindi. Ayikhanyi le livindi angazi noma uyongiphosa kwalwahle noma emphandini wengonyama. Cha ukuze inkomo zenu zingamuki namanzi. Sesithatha isinqumo sokuthi siyahamba siyoyilanda. Sicela nihambe nathi silande ini izinkomo zenu. Ngoba inkomo ethongeni njani iyohlezi ikhulumisa. Noma uzoyilanda uyabika uveli nje uthatha abantu lapha esportini usuda kodwa cha. Ufuna ubike emsamo. Okusho ukuthi kuyinkulumo engasilona iqiniso ukuthi inkomo ziyisipho futhi inkomo ayilala. Ayisoze inkomo zaba yisipho ngani mfowethu uzoboleka inkomo uthanda inhliziyo yakho ukuthi uyangigcwalisela. Uma sesifikile ethi lengane zethu iyavuka leyo nkomo ime ushaya uqeda umuntu. Awukodwa Manzini kuthiwa kwaba nenkomo. Manzini uma ngabe ukuthi lezo nkomo angilandanga kulowo makoti mhlawumbe ngithi uMandlela lowo makoti sengiphinda ngilobola omunye umakoti mhlawumbe wakashoba mina nginemali yami ngiright so ngicabanga impilo yasemhlabeni ukuthi hayi ngisiqhumama
Kumngozi omnganani kumashobe ezongigana kodwa kube kuyinkomo ezaphuma zayakwandlela kwamandlela kodwa ngigcina ngayilandanga mhlawumbe lo makoti engagcineka isikhathi esinganani mhlawumbe angana namathuba ukuthi lo makoti kungakhona into ethi akahambe la ekhaya. Kulukhulu mfowethu ngoba umakoti wokuqala usuke nesabelo umakoti wethu. So nenkathi uthathe inkomo yolobola lo yamuntu oqala uyosho ukuthi uyamlanda njengamanje. Kuyaba seniyahlukana indaba yakho isiyaphela isakhulu. Usuhamba uyolanda omunye. Lo makoti lo bezoba isabelo sakhe la ekhaya ngale Thomi. Kwela mathongo yebo. Uthi akenze njani lo muntu ebezoba isabelo sakhe bezongena ngaphansi kwendlu yakhe. Umakoti ukufika kwakho usuke ezovusa Indlu ethile. Ayi. Manzini Nkosi yami. Izohlikizeka phela le. Ingaphi isaqhubeka nomashoba ngoba manje isikezwe nayo le ndaba uthi inkomo sayibona ukuthi silindele uMandlela la Lezi ekhaya. inkomo isewumbango badinga impendulo ngazo. Awu kodwa Manzini ayi asivele siyiqede namhlanje Manzini Nkosi yami kunomuntu ozothi yena mina hayi angikholela indaba ukuthi inkomo ziyalanda namhlanje usephendulekile Manzini ayisophinde lo nkulumo enjalo ibe khona Ayisophinde inkomo zisiphi inkomo ezani ezetho kuyohleze kunjalo Ezethonga ihlala esibayeni isibaya yindlu yetho ngoba ngisho nomsamo umwadi ugayile uhleli lapha emsamo lobutshwa lokukhambo lilala lapha uma ningaphuzi niqhabula nonke awuliphuzisa umuntu okuhamba ngoba luyisifo kuyena kufuna ongcono ulithathe ufike ukuthi nina basekuthini esibayeni bese uliphendula ukhambo ukhona esibayeni endaweni yakho uyayizwa indawo awulichithi noma kusho ukuthi Manzini ngoba ngangaveza enye inkulumo indaba sezimnandi sekuqhubeka ngabe bangaveza inkulumo ukuthi awukwazi ukuya ngesibhamu esibayeni ngoba indawo efana nala nomsamo kunjalo futhi kuliphuthu ukubona insizwa iqabashiya nesibhamu kuphi esibayeni awuhlonishwa mizoba bamkhulu siyabonga umuntu ozobebukela lo mbukiso bhanyabhanya naye bebe nosuku lohle abantu bempilo sibonge